Senkezweni. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina igama lami-ke engumfezo ngituthu ngakhumalo bathi ilas bona bagumede phansi kwamhlaba yalengala ngiphuma khona. Ngane zakwethu uma kuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicele futhi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike bese ngilandela ku-Facebook at Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu ke laphana kuye kuthiwa ke ngesiZulu laphana ke okanye singamaZulu siyasikholele ekutheni ke mangabe uthengela umuntu wesifazane okuyintombi yakho isicathulo laphana ke kuthiwa ke hayi ngempela ngempela alenzeki iphutha uyakushiya ke lapha. Abanye abantu baye bathi leyo nkolelo iyinkolelo ze, abanye bathi ngempela ngempela kuyenzeka ngempela ngempela kuyenzeka mangabe ukuthi uthengela umuntu wesifazane isicathulo uyahamba ekushiya. Ngenza kwethu sokhumbula udaba esikhulumeka ngalo kakhulu lapha udaba legcokama elisha kanjalo noma kampumpu nomsoco lapha kunezithombe ey'ngane zakwethu uyabona ngempela ngempela udaba lwamabhinca udaba malisemabhinceni kuvukuzwa yonke into lapha kunezithombe ey'ngane zakwethu ezashuthwa umsoco kanjalo nonina kampumpu laphana bathengelana amateku-ke laphana-ke bawalinganisa ezitolo laphana. Leli teku ey'ngane zakwethu ndiyabona isithombe nje ubona njengamanje liyavela laphana bese kuba khona isithombe la livela khona unkathi igcwama elisha elithatha lapha noma kampumpu egqoke exactly leli teku ebekade silibona esithombeni. Abantu-ke baye bayifakazisa ngempela ukuthi ngempela mangabe uthengela umuntu wesifazane isicathulo uyakushiya laphana. Kangiphathi-ke makuma wengane omunye umuntu bathi uyakushiya impela abuyele kuma wengane okanye kubaba wengane. Ngane kwethu mhlawumbe nakuthini okwakho ukubawula ngalolu daba, mhlampe ubona kuliqiniso lokhu okukhulunywa ngakho okanye mhlampe amanga. Ake sihlangane comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Ngazi ukuthi ngile-sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Akwakho ukusubscribe, niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.